Ushwini ngomdeka ngimzile. Nina besilo, nina makamdlokombana, kusayimina futhi uFowankeshe. Nginibingelele kuzo zonke izinkalo. Ngithi umfana walapha eNgoje uduma kahle, uthisha wothisha. Ukhipha ialbum, uzokhipha ialbum entsha sha. Isihloko sayo sithi phakathi komhlane nembeleko. Abasebeyibonileke icover yayo isithombe sayo ukuthi sinquma kanjani. Lo mfana ingoma vele inkulu, mayiphinde futhi akwazi ukuthi akhande icover yesithombe eyiathi kanje echaza ukuthi ingoma singenzeka ukuthi sithole ingoma eyimfumba ngempela, into ozilahle, into ozidilithwe ngendlela emnandi ngayo. Nangendlela ke abayiphusha ngayo ke lapha ku social media le album yakhe uyakhombisa ukuthi uyimisele futhi uyazethemba ngale album. Uke waposta nje wathi ngidlulisa ukubonga uthando lwenu eningibonisa lona. Lokhu ngaqala ukucula kaze ngitrend ngalendlela. Kulokhu kungithusile kwanami. Ezinye indaba ezinhle zithi ngakusasa khona isimemezelo esizonijabulisa umthandi kaMaskandi. Ngempela ke kuyikhiphileke icover yangaphakathi ye-CD straight lapha ebeke khona iplate phambi ngabe isitshe ngabe ispeaker lesana ephethe nemaki lapha iphuza eqimbile. Yabona iart mayinje yakhombisa ukuthi mawubuka ibackground yalesa sithombe yakhombisa ukuthi uhambe nama graphic designers asezingeni eliphezulu kakhulu. Ngesikhathi ke umemezele kanjena ngesikhathi esethulela ke le cover yangaphakathi ye-CD ithi sanibonani kusihla zithanda zomculo wami ezinhle engisithandayo. Isimemezelo sanamuhla ngicela ukunazisa ukuthi i-promo video isiqediwe seningayilindela maduze. Umlilo wodwa bafowethu ngisho ukuthi inkonyane ngempela ngeke lizogxotshwa unina. Inkonyane lizogxotshwa unina. Ama surprises kulonyaka ngeke aphele ngisho ngaphakathi ku CD akekho uMaskandi ophilayo onalobuciko enginabo. Mina yimi ngedwa niyambona lo muntu udla isikhokho kodwa uphakathi nomhlane nembeleko. Suka madoda. Awuvuthi ake sihlale emlindeleni silindele liqhawe ngoba likaze ladlala ingoma encane liqhawe nakanye. Ushwini ngomdeka ngimzile.